Ezinye ngena manje abafana bakithi sisuka khona lapha kuBabi Nanoko lezi zale phezulu kweSikhukhune United zithi-ke bafowethu njengamanje zimdedelile uLecet Kapinga ziyidedelile le nkunzi lena uzokhumbula ukuthi ujoyine kuyo le season eqeda kuphela esuka kwiPhakaniya zithi-ke manje zimdedelile ufree ukuthi engasayina noma yiphi contract nanoma yiphi team mhlambe khona kusangavuka abafowethu sizomkhumbula umfana uke washisa kakhulu kusukela ko-Black Leopard Sundowns nje yayimthenga ngoba yazi ukuthi hayi ushisa kakhulu umfana is very hot. Njengamanje akana team bafowethu usengajoyina noma yiphi team ayifunayo ngoba uyi-free agent bafowethu. Asimfisela inhlanhla umfana sengathi bengamtholela i-team labo bamrepresentayo noma mhlambe nekwazi ukuyitholela i-team. Siyabonga.